amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina. Saphinde sahlangana babukele emakhaya kulona uhlelo lukamkhulu Eliana babukeli liyayijima lejomboza khona la sikhona eKZN namhlanje Eliana babukeli kubi. Niyabona-ke namhlanje futhi ukuthi siphinde sabuya naye umkhulu Dr. Duma, sabuya naye phile futhi umkhulu. Namhlanje futhi umkhulu kunesaziso futhi esinye babukeli afuna ukuthi asazise sona, asitshene sona. Ke simbingelele siphinde simamukele futhi umkhulu kulona uhlelo. Sawubona mkhulu, siyakwamukela mkhulu. Ya, sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila njani nina emakhaya? Hayi kaphile kamkhulu, ninjani nina mkhulu? Siyaphila nathi. Yebo mkhulu. Yebo-ke. Ngithi ake nginazise umphakathi wase-EMtfrere. Yebo. Lo mphakathi nje wase-Eastern Cape. Kusuka koMthatha kwehle kuyoshona ezansi. Yebo mkhulu. Ukuthi umkhulu uzobe ekhona ngomhla ka-15. Yebo. Ngalohlanu lolu njengasekuqalile nje ngizobe ngikhona. Yebo. Ngiphethe izinto ey'ninganingana ey'ningi impela. Yebo. Ngeke sayiqeda kona zonke kodwa ngizozithi ngiqaphu engizobe ngiyiphethe. Yebo mkhulu. Ngizobe ngiphethe-ke laphaya-ke intelezi okuyona engigeza ngayo amabhadi. Yebo. Le ntelezi inkulu kakhulu ngoba phela iyakhipha nesilwane, khipha amabhadi, izibuya yona futhi ifake inhlanhla futhi ekugcineni yona futhi le ntelezi okuyona engigeza ngayo. Okuningi-ko abantu-ke bongibona ngalesi sikhathi sengenza ukuthi le nto le ngiyenza kanjani. Yebo mkhulu. Yawona-ke intelezi la engikhuluma ngayo. Yebo. Ya, ngosiyofika lapha ngomhla ka-15. Njengoba nje leli sonto leli ngiyangena khona ngo-9 ekuseni siyawuqala umsebenzi. Yebo mkhulu. Ukwenza izinto. Yebo. Ngiyiphathe futhi nensipho okuyona engisebenza ngayo futhi ekhipha amabhadi, ekhipha amashwa, yenza zonke lezo zinto njengoba ngikhulume ngayo sokwesibili ngikhuluma ngayo. Mkhulu. Ikhona futhi le nsipho futhi enye futhi emhlophe ehambisana nayo le yokuqala le ebovu. Ekuyona futhi engikhipha ngayo amabhadi mase ngifaka inhlanhla. Yebo. Ngayo le nsipho le. Ya. Nguphathe futhi nomuthi wezitha. Yebo mkhulu, inyazangoma mkhulu. Inyazangoma lelo okwenyazangoma engilithembe kakhulu umuntu onamandla mkhulu. Ukuthi umuntu uma egadla wena ushayeke yena. Yebo mkhulu, yebo. Abaningi abangilandela ku-YouTube bayawazi. Yebo. Bese kuthi-ke leli nyazangoma-ke uma ukuthi usebenze ngalo ngakwenza ngalo, hhayi liyazenza into zalo ngoba hhayi umuntu umshaya ugcina wena ungazange ukuthi ushayeke ngawe ubize wena igama lakho, ugcina umuntu eselale uyalala mpela phansi. Akuyona into okudlala leli nyazangoma. Yebo. Nalo-ke likhona inyazangoma. Yebo. Noma-ke ngingeke ngakwazi ukuyibala yonke umngani. Yebo. Yona imithi izobe ikhona. Yebo mkhulu. Ngiyiphethe futhi nentelezi futhi egqosha iy'lwane. Yebo. Egqosha iy'lwane uhwayela ngayo, iqhuthwa noshukela. Yebo mkhulu. Iy'lwane uma kukhona iy'lwane ayishaye iy'vale iy'shulise ngale. Yebo. Ukhona futhi nomuthi wokubethela. Engibethela ngawo amagceke. Impela nje ngizamile ukuthi ngiy'phathe izinto. Yebo mkhulu. Noma phela ngeke ngakwazi uzisho zonke kodwa-ke nje zikhona izinto. Likhona iphara nalo mkhulu. Nephara likhona futhi. Yebo. Ya, likhona nephara. Girls allowance mkhulu. I-girls allowance ikhona. Yebo mkhulu. Noma i-boys allowance ikhona, iyona lo muthi okhona. Yebo. Hhayi kuhle kakhulu. Awusithi qaphu mkhulu kancane ngale iphara leli ngey'manga zalo ezisanda kuwehlela nawo kubantu bakho mkhulu. Awusithi qaphu sababukele emakhaya mkhulu sizwe. Hhayi kuningi nje okwenzekayo kubantu abakuxosayo. Yebo. Ngoba hhayi impela uma ulifakile iphala emzimbeni wakho ngazi ukuthi nje iyamkhuthuza umuntu wakho. Akubalulekile ukuthi umuphi, ngabe wesilisa ngabe wesimame. Yebo. Kodwa la hhayi liyazenzela izinto, ngazi nje liyamkhuthuza umuntu ngoba kuthi umuntu akadedele nje. Yebo. Aphinde ngiyadedele nje. Aphinde akwenzela izinto ezinhle. Uma ukuthi mhlawumbe intombazane ithanda isoka layo, kungenzeka nje
Hawu, acabangele nje nekini intombazane ahamba akhe umuzi wakini. Yebo. Nawe akwenzela izinto ezinhle, akuthengele iy'moto. Yonke nje into nje iyenzeka uma ukuthi iphala ulisebenzise kahle. Yebo mkhulu. Ngokufana yonke. Siyiphethe-ke le nsipho-ke futhi nayo. Le nsipho futhi nayo igila iy'manga le nsipho le. Yebo. Igila izimanga ezinkulu le nsipho. Ngazi ukuthi ngayikhuluma ngithi indaba yale nsipho ngoba hhayi isiyixakile indaba yayo. Yebo mkhulu. Impela bona uma ukuthi uyisebenzisile, umuntu uyiboyela wena endleleni ukuthi hhayi lo muntu udla induku. Uthi uhamba ngendlela yathi umuntu hhayi ngabe kodwa ngabe yini lo yidlayo, yini lo usuphumaphi manje nayo indaba. Usuyayisho lolo ukuthi hhayi usuyamtshela umngane wakho uma kumngane wakho ukuthi hhayi ikhona into engiyidlayo. Yebo. Abaningi nje bangithola kanjalo, ngithola ngomuntu ngoba engithole kanjalo kade edla le nsipho. Athi umuntu hhayi ngisize nami ungiyise lapho lo uthole le nsipho khona. Yebo mkhulu. Hawu amlethe njalo hawu. Nawe uyabona iy'ndlela zimhlophe. Le nsipho le ezinye iy'ndlela zakho zilomhlophe ihamba phambili le nsipho. Yebo. Uyasebenza kakhulu. Yebo mkhulu. Kuningi balaleli kuningi impela kuningi ekusakuthini. Yebo. Ukhona nomseshi. Umseshi mkhulu. Umseshi ukhona. Yebo, umseshi uyimanga. Okay, nomseshi ngisikhala ngithi hawu kodwa umseshi ungenzani? Ungenzani umseshi? Umseshi phela usuke uthathe ufuna ukulapha zonke izifo ezingumuntu. Yebo mkhulu. Kodwa nje ngibe u-R3 kodwa umseshi ufuna ukukhatha zonke izifo zomuntu ukuthi ufuna ukuyilapha zonke. Uziqede semthaya. Ikhona imvusankunzi. Yebo mkhulu. Phela kubalulekile phela iyona into ezokuqala lezi imvusankunzi. Yebo. Iyona into ezakha imizi leyo. Odumba mkhulu bakhona nabo. Odumba nabo bakhona. Yebo, ikhafulo mkhulu. Ikhafulo zikhona yonke nje into nje kuya le. Yebo. Loko wena okucabanga okufunayo lapha eMtfrere. Ufona uzokufika ukuthole. Lokho okucabangayo ngeke ngikwazi ukuyibala zonke izinto. Lokho babukele emakhaya. Fona wena ukuthi into ethize mina ngifuna yona noma ufona noma usufikile ufika usho uzoyithola into oyifunayo. Yebo mkhulu. Bayayazi-ke ababukeli inamba yakho mkhulu sizoyifaka khona futhi khona la ngezansi. Nabo eMtfrere baningi futhi abangaziyo. Yebo mkhulu. Ya baningi abangaziyo ngoba sengihambile impela ngabasiza abantu abaningi ey'ndaweni zonke. Yebo mkhulu. Ya. Mkhulu kuyasiza isimanga somseshi mkhulu sokuthi cha impela yona imbiza lo mseshi akudingi ukuthi ivuse inkunzi kuphela mkhulu. Iyaphinda futhi ivala uthi imthaqa la ngaphambili kumuntu wesifazane uma ukuthi mhlambe ikhekhe inkomo yakho mkhulu siyavuleka mhlambe wena wadlala abafana kwenzekile usufuna umendo manje usufuna into eqondile ufuna ukuthi umkhwena wakho akuzwe mkhulu. Yona le mbiza le yona mkhulu uyakwazi futhi uphinde uyisebenzisa as umuntu wesifazane mkhulu. Hawu uyasebenzisa nawo uthi uyithatha ngaphambili. Yebo. Nabafana futhi bayakwazi ukuyithatha ngaphambili. Yebo mkhulu. Uyithatha ngemumva futhi ivalwe iy'ntathu. Yakha nje ukuthi intombazane ivele ivaleke. Uthi thaca mkhulu. Ithi ngiyethatha. Ngibonile mkhulu lapha ku-WhatsApp kuma-comment akho omunye umkhulu uyakhuluma uthi cha babukeli phela niyazi mina njengombono kaDube ngiyakwazi kuphinde futhi ngimsize umkhulu. Ngithi ngiyabheka lapha amantombazane ayakhala athi hayi bomkhulu bayakhala abanyeni bethu manjena amasoka mkhulu ayakhala impela athi kwenzakalani la ngaphambili kwabe sekuvaleke uthi imthaqa manje kwenze njani kanti wona umseshi lo mkhulu umseshi ungenzani? Hawu kodwa umseshi ungenzani? Umseshi uphile imanga. Wakhe intombi ivaleke intombi ukuthi ithi into kanti impela sewumuntu oseyenzele uvaleka nje thaqa. Yebo mkhulu. Hawu umfana abone sengathi hawu intombi egcwele le. Yebo. Kanti hhayi umuntu omdala lona kuyona intombi egcwele. Hhayi ngendlela-ke abe seshisa ngayo umuntu wesifazane. Wajabula umfana ayikhiphe zonke. Kube mnandi ekhaya. Ukuyikhipha zonke nje iy'nkomo uyikhipha zonke ngoba phela kuseyokumnandi ekhaya. Yebo mkhulu. Uma kungemnandi ekhaya hhayi ngadinga iy'nkomo zingaphumanga. Zigcine zifike ngaloya nyaka. Ngoba kumnandi ekhaya. Ikhaya alifudumele lifudumeza ikhaya. Yebo. Isondelani-ke babukele emakhaya ngoba niyazwela futhi ukuthi umkhulu uyaphinda futhi uyanitshena futhi ngayo indaba kamseshi ngazi iy'manga zamseshi nali-ke zangoma kanye nephara babukeli kanye nentelezi 3-in-1 yokukhipha amabhadi uzobe ephethe zonke iy'nduku zakhe laphaya eMtfrere ababukeli emakhaya. Nina okwenu ukuthi nivive makukhona okudingayo fona kusa-eli kuyona inamba leso ishiya khona la ngezansi eskrinini sakho babukeli. Ufonela umkhulu umtshene ukuthi akakuphathele mase wenza sure ukuthi uyaqhamuka nawe ngoba phela umkhulu angakwazi ukuphatha impahla eningi kakhulu emotweni yakhe. Namhlanje-ke babukele emakhaya
simphethe futhi umkhulu, kodwa ke siyakhona laphayana eMtfrere, isaziso lesi babukela ukuthi siyeza kungekudala yena umkhulu uDr Dube uzobe khona. Tshena wangakini-ke nawe, utshena uma wakho, utshena ukhulu wakho, utshena noma ubani omele asizakale, musa ukuncishana nosizo. Tshena noma ngabe ubani asondela gijime, ngoba ngabe uphethwe i-stroke, noma ngabe unomhluma, noma ngabe unenkinga yasembhedeni endlini, noma ngabe umshado uqinile uyaphunyuka uyabaleka. Zikhona izinto zokuqinisa into enjenganalezo babukela emakhaya. Sesiyaphuma-ke manje sinomkhulu, mkhulu, ake siphume sivalelise babukela emakhaya. Nisale kahle balaleli. Yebo babukeli, sizobuya nje futhi kungekudala sitshene indawo esobe sikuyona, sizonifakela khona la escreenini senu ngezansi, futhi niphinde nazi ukuthi sobe sitholakala kuphi nendawo sinomkhulu. Sesiyaphuma-ke manje nababukeli. Ake ngisho inamba yami ngegcineni. Yebo mkhulu. It's 072. Yebo. 544. Yebo. 62. Yebo mkhulu. 79. Yebo, hayi babukeli-ke iyo leyo. Abeze-ke nomakoti. Yebo. Abasebancane, ngoba phela kufika nabathandeka omakoti emzini. Yebo. Bayithole le nsipho omakoti, bakwazi ukuyigezela ngensipho. Yebo. Uma esemzini umakoti esemncane ngeke phela akwazi ukugquma. Yebo. Kanti uma engenyenyisa le nsipho neyigezela ngathi insipho nje ejwayelekile. Umakoti uzothandwa emzini nawoma wabo, umkhonyane, athandwe yona wonke umuntu ngoba uzobe emuhle. Yebo. Abasebenzayo futhi kule nsipho bazosizakala, bathandeke kubelungu babo, kubelungu kakhulu. Yebo mkhulu. Nabashelayo iy'nsizwa lezi ey'shelayo, hhayi medle le nsipho, hhayi bakwethu, isoko elingasoko phansi lelo. Yebo mkhulu. Ayidluli intombi lapho. Yebo. Modla le nsipho. Uyidlela nje, uyigezela nje ngokujwayelekile ukuyigezela nje. Yebo mkhulu, akubonakala izinto eziningi. Kanti usugeza ngayo, usugeza ngenduku enkulu. Yebo. Hhayi nisale kahle balaleli. Yebo mkhulu. Hamba nomantokomane, ufambatsha khuphuka amantokomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajahi ukhosikeja mfana, sekhothi impembe yomini.